Ayihlale phansi bapha umthetho. Ayihlale phansi ibapha umthetho. Ayihlale phansi bapha umthetho. Ayihlale phansi ibapha umthetho. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Ngibingelele nonke elayitendeni igaba zenu zonke mangithi ngizoqala ngiqale kubani ngizokhohlwa. Ngibingelele nonke. Amen. Egameni loNkosi uJesu Kristu. Amen. Ayibonge. Akho kulungile. Cha anginawo amazwi amaningi. Ngizothi nje qaphu bese ngidedela uNzimande noMbeko noMbona. Nawo bathi kusika emjikayo. Lensizwa elimele ibithandwa insizwa zonke. Kuyihlazo nechilo ngendlela elimale ngayo. Ngoba bese ngakulindela ukuthi ngalimala ngendlela elimale ngayo. USamu bengawuphathi ngisho okapu lo. Okapu. Mesuka ekhaya ngale kithi ngithi ngiphathe induku Samu. Athi kodwa umuntu ongabolela mina ngabe efuna. Uzothola umuntu ebebulela mina. So namanje lo muntu ombulela uyasixhaphaza. Ngoba ayikho into ozobulala uSamu, ubulala uSamu uzotholana. uSamu akanatekisi, akadayisi ihunga, akadayisi insangu, akanathenda, umbulalelana uSamu. Ngaphandle ukuthi uyasixhaphaza nje. Ufuna sizwe ubuhlungu. Lungela sizwe ubuhlungu. Kodwa ke lo okwenzeke la ekhaya nakomunye umuzi kwakwenzeka. Bathi sithi izulu akukho zinyalele engwenya ladliwa zimvubu kwacebisa dlula sibhlungu ngalento eyenzeke la ekhaya asithandi kube siyathanda ukubona abantu ngabe sesabaqeda abantu impethu inkulu kabi ukuthi singashawa abantu nje osikhotheni impi esinayo inkulu kabi ngase kuthiwa siyayiphaka nje akavele phela manje umuntu abone ukuthi somenzani. So ke lo wenze lokho angazi noma ngithanda lisavela noma ngithanda lisangaveli ngoba mayivela nakuba lizomitende. Ibhlungu kakhulu lento eyenzeke lomfana. Ibhlungu ngendlela ongeke uyichaze. Njengoba ngisho nje ongathi okwaqala noSamu la akavela athi sesaqala noSamu phela kwazi kwaliwa. USamu umuntu ohlala ehlekela enamanqoko. Makukhona ngihlala ehlekwa nje amavidiyo kade bewaveza uma bekhanjwa kiwe egoli kuyicala kangizwe behlala ehlekwa nje la ekhona hlala ehlekwa nje insizwa ke ziyakhala ke umhlaba wonke nje base umhlaba uhlangene nje ngeke ngakhuluma nesizwe yakancamalala usizwe uyamazi ke bafika shona semzini wakhe usizwe besegoli lapha lensizwa zanga lephesha kothukela induna womfusi obaleni noma sefa ziyakhala zonke insizwa ngoba insizwa bimnandi ebidleka kubona wonke umuntu bungalindela ukuthi ngathiwa ushawe ngesibhamu sithi ke kulowo okwenzile ubungeke usathi khema ukuthi khonto kuphamanisa noSamu ukuthi ushiya incwadi la ekhaya ukuthi emkhuzela umfana nomuntu umele thina ukuthi lo mfana nangu sekunyatheli emkhuzeni usengaza washaya ngesibhamu kade bekushawisela ekade lafuneka. Cha sibhlungu wona ukuthi phela ke yavela umuntu okwenzile kodwa mengavela phela ke sombona somenjani